Alright, ake ngibingelele kuphi naku lapho kufinyelela lo mbukiso bhanyabhanya igama lami uMelisizwe ngoba ngumusa ngamnomiya ngaphansi kwezobuciko media. Yabo njengamanje sisesikoleni yini igama lesikole? iBrandhaven. Uzwile ke abaniniyaza angithi uthi uyifundele lo muntu uyisho nje ibalula lena. So njengamanje ke nje ubusibona sila omunye wabafundi owenze ngokwehlukile wenza kwathi xaxa kunabanye nje uyibonela nje. Sawubona nkosazana. Yebo sanibona nini. Kunjani? Ngiyaphila ninjani? Ngiyaphila. Namhlanje uba usuku lwanamhlanje losingaki? Olesihlanu. Insuku? Usuku lwesi-5. Cha insuku nje yiphi inyanga umuphi unyaka iluphi usuku? Umhla ka 23 January 2026. Wena usufika esikoleni nje qala unyaka nje. Usuwenza imanga nje uzumbuna kwasana. Awu into zakhona. Oh izinto hlezi uzenza. Into engijwayelekile. Ubani inkosazana eyakwabani mangathi uyitshela abantu nje emhlabeni jikelele? Oh mina nguXoliswa wakambatha ngisukula kaNdengezi kaZwelibove Mangangeni. Hayibo usuka endaweni yasemakhaya futhi? Yebo ngumkhaya ngisuka le. Phansi kwenkosi uShozi. Yebo phansi kwenkosi uShozi. Indaba ezitha nangomunye wabantwana bakho la esikoleni saseChasweni njengamanje omunye wabafundi wenze kahle. Inkosazana usho ukuthini kuwena njengomfundi ukuyibona ucosha wonke angithi nje amaningi wama-award ezifundo ezehlukahlukene? Engingakusho ukuthi bengakulindele ukuthi kwenzeke kodwa ngokuyimisela nokuyikhandla kuyenzeka. Ngijabule kakhulu bengalindele nje ukuthi nami ngase ngithole wonke lama-award. Kuyaqala ukwenzeka ukuthi ngithola amangaka. Ngijwayele impela ukwathola kodwa hayi amangaka. Okay. Uqale nini ukubona ukuthi ama-award ayenzeka mhlambe ukuliphi grade uyenza yiphi grade njengamanje? Manje ngenza umatric lama-award bekwama-award a-grade 11. Ngaqala ukuthola ama-award I think bengenza ugrade 7 enqobane primary school khona ngasekhaya Mangangeni. Ngathola nakhona i-award top achiever kahle kahle khona ngawaqoqa ama-award ezifundo zonke. Ngathola nje awu-10. Sifundo nesifundo nese-top achiever egcineni ukuthi ngabashaya bonke emakhanda. Wow. Mana ke kulonyaka uthema uqalo ofika usewutshelwa mhlambe utshelwe before noma umangale mawusula esikoleni? Umangale ngoba sengilo ngiminyezi ukuthi hayibo yimina lo. Mana iziphi izifundo othole kuzona ama-award akho? Ngithole ekwiZulu, English, LO nakwi-Maths Lit. Oh kwi-Maths Lit. Yes. Mhlambe umuntu ofundayo osemva kwakho njengamanje onovalo lokuthi athathe lezi zifundo wena othe wayithatha uyikuphi ongamtshela khona mhlambe athi zinzima noma asiqale ngokuthi wenza ziphi izifundo bese ke siphendula lo mbuzo ebengibuza. Izifundo engizenzayo i-computer application technology, i-geography, i-life science, i-Maths Lit, English home language, iZulu home language, ne-LO. Ifiso zakho njengomfundi uyifisa uyibona ukuphi eminyakeni emihlanu kusukela manje? Ngifuna ukuthi nje ngiphumelele nami njengabanye abafundi. Ngibone nje angazi ngachaza ngithini. Phelele wamagama okukhuluma. Kodwa nje ngifuna ukuthi nami ngiphumelele. Ngibe umuntu ebantwini. Usithembisani ku-matric wangonyaka wakulonyaka ngoba siubonile wangonyaka odlule eKZN yonkana uhambe phambili nawe umfundi waseKZN uthembisani nje siyababukeli nabathandi nabalandeli bakho? Ngithi nje ngizosebenza ngokuyikhandla ngenze show ukuthi ngiyawuthola ubachelor futhi uhamba nama distinction ngaphezulu ongahambi bodwa. Mhlambe nawe unjengabanye abafundi ubonile kunenkosazana ngicabanga ukuthi yaSolundi okuyiyona namanje ehambe phambili eshaye bonke abafundi isiphi nje mhlambe isifiso noma isiyalo ongathi mawuthi usinikeza omunye umuntu mhlambe obonile nawe ngoba ngiyazi ngonyaka usavele nawe sobe sikubona akungiyadlala kodlala angazi noma uzokwenza. Okay awusitshela ikuphi nje wena ongathi mawudlulisa ke emhlabeni jikelele noma mhlambe einkampanini ezifisa ukufundisa abafundi imapha amazwi ongawadlulisa nezicelo ongayicela kusemanje usekwa grade 12 wokuqala konyaka? Ngicela ukuthi bakwazi ukuthi usponsorisha abafundi like abangenayo imali yokuthi baye ema-university ukuze bakwazi nabo ukuthi bafunde bathole iziqu zabo. Kulungile siyabonga kakhulu. Kukhona singekubuza? Khona singekubuza? Ukhona ofisa ukubuza kunye? Is any question? Bathi uzizwa kanjani? Nasiya. Ngijabulile ngakusho ukuthi ngijabulile nje kakhulu. Ngiyathemba noma endlini mangifika uzofika jabula bona ukuthi hayi ngisebenzile. Kulungile ke Mthiya Shando Sontshikazi Shando kaNdaba
Siyakhalalisela, siyakubongela kakhulu mfethu. Qhubeka ufocus phambili. Mana wenze ngani wena ukuthi ufunde uziqoqe wonke lama award? Awuthi unabo abangani? Yebo. Unabo abantu ophila nabo? Yebo nginabo. Wenza kanjani wena ukuthi ukwazi wena ukuthi abangani bakho noma asisho ukuthi ku wrong kodwa kubangani bakho uthi wena ukwazile ukuthola kangconywana and ikuphi ozobathelela kukhona kulonyaka uzobaxoxela ukuthini? Ngingasho ukuthi nje ngicela ukuthi nabo bayimisele. Akukho okudlula ukuthi uyimisele ufocus ezincwadini zakho zesikole noma ufike endlini uthola ithuba ubhekane nazo. Ungaloku udlala wenza izinto ezibhedayo. Kubalekile ukuthi ufunde. Bathina uthini kubazali abathuma izingane maku matric uthothi ubhizi uthuma ingane ngesikhathi sokupheka uthi ayipheke ayenze imisebenzi yasendlini ingabe focus efundweni ikuphi nje ongakusho njengomfundi noma nawe uyakwenza mawufika ekhaya? Umfundi wa matric kumele athole isikhathi sokuthi anake incwadi zakhe. Umsebenzi yasekhaya kumele ayenze mase umatric kumele bamdedele naye akwazi ukuthi afocus ezincwadini zakhe. Siyabonga kakhulu nkosazana, thank you. Yebo.